Sanibonani babukeli. Sisekhona sisanikeza nje izitori ngokuhlukana kwazo. Sithi sifundise nomuntu ongaphandle ukuthi ejele kuphila kanjani. Noma ke kwabanye babafethu nabantu abake baboshwa abangakujabuleli ukuthi ugcina usuveza indlela okuphileka ngayo ngaphakathi. Mina ngiya kuhle kumbi yebo, kodwa ekugcineni kwakhona fanele umuntu azi ukuthi mayiqala wenza icala yini akayobhekana nayo ukuze ezoyiyeka lento akayiqalayo ngoba ejela kumnandi. Namhlanje ngizonivezela ngabantu uthola ukuthi uboshiwe kodwa ephume senonkosikazi noma ephume senentombi noma engaphakathi ejele kube nomuntu wangaphandle ongowesifazane ethandane nomuntu ongaphakathi ejele. Kwenzeka kanjena ke ejele sasikubiza ngokuthi onhliziyo. Onhliziyo yini? Akuthi angazi noma ngizoyibeka kahle ngendlela eright. Ejele kunephepha elithengwayo babukeli. Iphepha ejele nje uyalithenga, uyalibuka nje every day. Isolezwe, ilanga, yonke iphepha nje abakhona. Izinto eziningi sizibuka la khona. Kunephepha ngisazi noma ilanga. Ngathi ilanga ngikhosho ukuthi mina angaze ngifike ukuthi ngikwenze lokho ngoba angaze ngibe nazi isikhathi eside ngisejele. Kodwa nje abantu abahlala isikhathi eside ejele bayayazi into engikhuluma ngayo. Kodwa kulelo phepha kunala kubhala khona uthola ukuthi kuthiwa lonto le onhliziyo. So la khona umuntu owesifazane ecela ukuthi efuniswe umuntu wesilisa akangathandana naye. Ukebeke iminyaka ebeke mhlawumbe ukuthi ibale ngaba ngokwebala kanjani. Uyayishiya inamba lapha yana kulowo ngxoxo lo paragraph esuke ikhona. Ngokunjalo futhi nowesilisa ukhona obhalayo ebhala ukuthi ufuna ukufunisa umuntu wesifazane eshiye futhi ama details akhe. So kuye kwenziwe kanjena ukuthi ngoba ungayibuza ukuthi umuntu uyayibuza ukuthi usayithola kanjani inamba yomuntu wena usejele ngaphakathi uthola inamba yomuntu wangaphandle uzofonelana naye nize nibonane ezezokubona ejele. Okay, uthatha leya namba leya vela amafoni asokwaba khona indlela ukuthi angene ejele ngokungemthetho bewasebenzisa. So leya namba isikhathi esiningi inamba erana kakhulu but uvuse ejele uVodacom. Why ku Vodacom? Unalento ekuthiwa ama minute, une night shift. So angithi vele emini ifoni akufanele uyisebenzise noma kanjani. Kuba leso sikhashana ukutshontsha mhlawumbe uyafona mhlawumbe into ebalekile kube nomuntu ozokugadela endlini beme eminyango ngoba bona bemi kanjena nje phambi kwendle yakho kanti ungaphakathi usho uthona ukhuluma nefoni bakugadela mase mhlawumbe ujele mayenze sengathi uzoshaya udonga kanje okusho ukuthi wena ngoba ukhuluma nefoni sefoni ikhathi ifoni. Okay, ngoba kune night shift ebusuku angithi iqala ngo12 to 6 yeah ngathi 12 to 6 uVodacom. So kuleza inamba ebekwa lapha awuthathi kodwa noma yipi ukuya ngokuthi wena uzokhona ukumfonela lowo muntu noma maku MTN ayibhalwe lapho noVodacom isikhathi esiningi ayisetshenziseki lo number ngoba ama minute afuna uVodacom to Vodacom, but only if uno MTN unama minute akhona manje kuyenzeka uyayithatha lo number awuyikhethi. But sengikhuluma la khona ngithi ukuthi eka Vodacom uyithola kanjani. So kune night shift ebusuku ngo12 to 6. So vele uyabona ukuthi umono 60 minutes unesikhathi sonke sokukhuluma lo muntu niphikisana nivumelana nize gcine kuphasa lento ephasayo. So isibosha senza kanje siyayithatha ke le number ne siyifonele ebusuku as if wrong number. Ngifonile mina mhlambe ngiyafona mhlambe mangifona ukuthi hey bhuti uvusa hamba kanjani bese kukhuluma intombazana bese ngethena mhlambe intombazana ayakuyena uvusi lo okhuluma naye wrong number mhlambe ngiyayivala ifoni ngaleso sikhathi ngiqhube nje leso sikhathi noma ngidlulisa usuku ngiphinde ngifone bese ngithi mhlambe mase ngifone mthatha uyazi ngike ngafona la ine number yakho njalo manje lokho ngifone ngena kuwena. And ngifuna ukukutshela bhuti ukuthi ngoba siboshiwe ejele sibe sibhorekile. So indlela yokugudluza isigwebo ukugudluza yini indlela yokuthi
ungaboni ukuthi uboshiwe indlela yokuhambisa izinsuku yokuhambisa ama-hour ukuhambisa amaviki nezinyanga ukuthi ugcine unyaka wakho uzofika esigwebeni sakho siyaphela nanoma yini oyithole kwenza ube busy uyahlala kuyona ukuze unganaki ukuthi uboshiwe so uyafona ke lo muntu umfonela umtshela yazi ukuthi manje ngikufonela njalo inamba lo sengiyaqala ngiyakhuluma naye okay yazi lana ngoba kulo number wayi ngiqondane nawe ayikahle kahle shothi khonto ehlanganisayo mina nawe mhlawumbe umuntu wesifazane uzolokho uzobaleka hayi ngikwazi ukukhuluma lo mhlawumbe isibosha ke sinamanga isibosha manje ngakuthengela ibhanoyi ngisejele ngikuthembisa izulu kunabantu besifazane ngaphandle but kusaba desperate for uthando so uyabona uma and angithi angimtshela njalo ukuthi ngiboshiwe ngoba ngikhuluma naye so uma ngikhuluma naye la ebusuku uyabuka ukuthi awusho lo muntu vela kanawo umuntu wesifazane ngoba ukwazi ukufona ngo12 ubani umuntu ongavuma ukuthi umfonele ngo12 indoda engavuma ukuthi ifonele umuntu wesifazane ngo12 ibile umuntu wesifazane into engeke iziyenzeke le so iyabuka la ntombazane like actually indoda ngempela uzomutshela yonke into and isibosha ufuna ukutshela ngesikhathi sikhuluma nawe siyakwazi ukukuzwa wena ukuthi oh wena shothi othandweni uke wahateka noma abantu besilisa usakholelwa kubona yena uzongena ngalelo ngxebe ukuthi okay awuthi ke mina ngimenze ukuthi ekholelwe ngoba nginesikhathi sonke uzomuthembisa uzomfonela isikhathi eside uze nqama mina mhlawumbe ngizokukhohlisa ngikutshela ukuthi hayi no mhlawumbe ngizokuthola ukuthi ungakuphi ngokwendawo mhlawumbe usempangeni ngizothi mina ngisegoli ngokwetoho mhlawumbe itoho lami lengivumela ngisebenzisa ifoni ngalesi sikhathi ngikwazi ukuyisebenzisa kule shift yami mhlawumbe ngikuyona manje asebusuku amafoni nakhona ngisuke ngitshontsha ngiyantshontsha ngoba ngiyakuthanda ngizamela ngifuna ukubona ukuthi ngiyarisk angithi ukuthi umuntu wesifazane wenze njani manje uyajabula ukuthi kunomuntu ongikhathalele kangaka akangazi sho lo muntu masingabonani khona into enhle engenzeka okay uzofuna umuntu wesifazane akuwonke kodwa ovumayo but uvusikhona abagcine nje into yakhe ingenzekanga ngiyithatha inamba futhi ngidlulisele komunye umuntu uyibone nje ufonela umuntu wesifazane ufonela wrong number umuntu ekufonela ebusuku uqaphele sukela mina ngiyithathile inamba ngayinikeza lo ngoba wena usungihlulile ngithi nginikeza omunye ngenze ukuthi naye eyikhiphe busy la ejele ekudluza isigwebo sakhe so ngizokufonela mhlawumbe sesigcina ngithi yazi sengifisa ngabe siyabona yimi uqala ngizoyiqala mina ngiboshiwe ukuthi ngifisa ngabe siyabonana sengifuna ukuzwa manje ukuthi ngabe uyakulangazelela ukuthi siyabonana uma uthi nami sengifuna ukubonana nawe la ifonini la mhlawumbe let's say sesiqomene okay so uyangithanda akayi manje baby sengifuna ukuthi sibonane hayi sithanda hayi intombi hayi sibonana phela inkinga ngisaba nje umsebenzi sengizokhuluma la ngigudle ukuthi mhlawumbe ngifake into ephathelene nejele mhlawumbe ngenze ngehlobo sami noma ngomuntu engimaziyo as if waboshwa wathola intombi engaphakathi ejele baze bashada ngoba ngikhuluma lenkulumo nawe ngikhulumela ukuthi ngifuna ukuzwa wena ukuthi umuntu wesifazane uyakholelwa nikulonto noma uyayithanda noma awunandaba noma ufuna ukuexperience kuyona so omunye akagxumi uyavuma mhlawumbe ethi na phela akusho lutho ukuboshwa komuntu musuke ezophuma sekudepend isigwebo mhlawumbe soloku sixoxe le ndoda lengxoxo ubhebe wami ngithi kumnandi mhlawumbe efonini ke uma usejele iyashaya indlwabu ngokuthi sikhulume ngefoni nomuntu wesifazane engale ngimenze izikope ezechame engale engangiboni but masikhuluma la efonini ngizokhuluma into esizoyenza naye masihlangana noma into eyenzakala amanqala ukwenza ucansi mhlambe lethi ngikwenzele isibonelo ngizothi yabona baby uvala amehlo ngimtshele vala amehlo phezulu nje manje awumajina ngathi ngiza kuwe noma ngaphe kwakho we understand so ngizothi mina kuyena baby njengamanje ngiyakukhumula manje noma ngisho ngoba ngisho nje ngisacela ukukhumula ubra o itop yakho so ngiyakhumulisa yabo ngizokwenza lento efana beseyenza ngizoyixoxa mina kuwe nawe like uzoza ukuthi nawe umuntu osifazana unginikeza isikhathi sonke so like futhi lento engiyenza la kuwena ngikwenza umlangazelela ubone ukuthi ngiyayenza isex ayindaba okudlala then uma futhi ngizokuza mocha umuntu osifazana uyamuza efona uya scream noma enga scream ethi kodwa ukuthi mhlawumbe useyathula useyathula akasakhuluma lento engikhuluma ngayo ila khona akachama khona siyambona ukuthi okay lo savona umbona
So sengikujwayelile manje sesixoxa noma ngani nawe noma yini imkhuba ebhedayo sengiyayiqala ngiyayishintsha lento sengifuna manje uwazi ukuthi ngiboshiwe mangiboshiwe mhlawumbe ngigwetshwe u10 years mhlawumbe kusasele 7 years ngiphuma ejele mina ngizokutshela wena ukuthi ngiboshwe u2 years but sengihlalile unyaka oyodwa no 6 months sengisalo u4 months so mangiphuma la ngisacela ukuthi ngaze ekhakini ngifuna ukuvela ngifuna ukuthi wena umuntu wami o straight so if kwamukelile ke lokho uzothi mawuthi okay angiyakwamukela ngizobona umuntu osazana abanye uthi ngizobona ngoba sekwenzeka angifuni ukusheshe bese ngithi ayiwoza uzongibona ngalesikhathi kule process yomashelana nokuthandana uzwe kahle ngiyayithenga i-airtime ngiyakuthengela mangino WhatsApp ngiyathi mase kwaba no WhatsApp kulezi ekhathi kwakungobhompompo so ejele sekwazi ukungena amafoni angama touch screen ano WhatsApp so kuya WhatsApp sekulula kwenziwa la ngisho ama video calls but ngikhuluma ngokwefoni kuphela hayi WhatsApp so uma ufika ejele ngicela ukuthi awube ngikufakele airtime nje yonke into airtime awusole lutho ngiyakufakela futhi imali angithi ekhaya kuyenzeka uthola ukuthi bafuna ukuzongifakela imali ejele beyisayinele phansi ngithi mina no ngicela ningayifaki lo mali ejele ngicela namba noyifaka eShoprite unginikeze inamba nepin yabo so ngesikhathi unginikeze inamba nepin mina ngithatha lento le i-voucher ngithi ngenze njani ngisendela lo muntu wami manje lo muntu wami uyaziza ukuthi hayibo lento ngempela maye ngaba ngaphandle hayibo kukhona kuzokwenzeka la okay ke then bese ngithi mina angithi kahle hayi ngoba ngithenga wena mthi uzongibona ngoba ngikuthenga mhlawumbe ngibe nenhlahla uyasebenza uma ngifika la ngithi ayila ejele umuntu mayezobona ubona sengilitholile ivisit manje ngawe ngokuqala uzongibona sengiyazi mina visitweni umuntu sengafika manje wena so mawufika vele umuntu osifazana mayifikele thela isithando sakhe vele fanele isithando sakho singahlupheki sekufanele manje ngikubikele usizi la ngaphakathi ukuthi yabona ngaphakathi izinto zokugcoba itholakala bayatshontsha wara hayi la manje ngize ngifisa ukuba lo yamuntu kanjena ngoba unentombi yakhe ekwazi ukumenza into kanje noma unomndeni omenza mina umndeni anginawo umndeni wami ngifuna ukukhanda nawe so ithemba lami likuwe nawe ke fanele ungenza indoda emadodeni ngoba ngila ngaphakathi vele umuntu wami ngani uyangithanda manje seweek sizovumela noma yini uyafika uzongiphathela yonke into engifunayo ayathenga amateki umuntu elethela amateki ngaphakathi awe Nike abizayo ama 2.5 1.5 thengela ukudla into engifunayo yonke into ugwaya ngisaswele lutho lokugwaya ngoba nguthatha la ngapha ngiza nawo la mina uzongikhandela imali le wena ede ngikuthengela ngayiva nginikeza i-voucher ngithamba uyikhipha mhlawumbe 200 to 150 excuse mina ngizothatha imali le lokugwaya ngudayisela ngaphakathi ejele izinto zokugcoba mhlawumbe ngendlela kuyadayiselana ekhaya mhlawumbe mina lezi zinto ngithengele zona mhlawumbe lethe uyithenge ngo1000 mina zingangenzela u3000 uyabona ngihlale futhi ngibe nendlela yokukhipha imali la ngaphakathi ngiyikhiphe ngithi abahambe ifake eShoprite benginikeze futhi i-voucher nepin ngiphinde ngiyakunikeza njalo nawe ngiyakuthenga wena ukuthi nawe ukwazi ukungithenga ngikwazi ukuthi mangisho into iyenzeke sengiyakuthuma ke into eningi ngaphandle it how ngithola umuntu wami engithandana uma sikade sithandana kahle sasabonana ngaphandle sayenza ngaphuma kwa first class ngiphuma ejele sabonana ngoba vele sosungibonile face to face mawufika ejele ngiyakhona ukuhlala nawe kanje ngoba sihlezi so ngiyakhona ukukuthinta futhi kwesinye isikhathi amanye amajele abafuna ukuthi nithintane evisiting abanye bayathintana uyamthinta ngendlela esheshayo uyakhona ukumthinta mhlawumbe noma ungambamba mhlawumbe kanje but abavumeli abafuni ukuthi like ngiqabuzane nihagane yabo so manhlezi futhi ngisho ebhenchini njengoba isandla ungahlulisa nje nawe wathi umuntu wakho so uzugcina naye nalo feeling ukuthi I wish kulo muntu wabo ngaphandle so vele mase siphuma ke okay sekufika sami siphuma sesiyazana vele siyenza into esenzana now happy manje yila kuqala khona nami thothi first ngiyakuthanda ama feelings vele ama feelings ahle uthandweni asuke ngekho siyayikhandela thina sobabili depend ukuthi lo uyawafuna nalo uyawafuna so vele mangathi ngiqale ngikhuluma nawe ubu desperate uthando uyalifuna uthando nami ngiyalifuna ngaphakathi sesihlangene mase singaphandle sesakho uthando sekuphuma umfazi sekuphuma indoda sekuphuma kumusi yaqala nje impilo iqhubeka that's how uyibosha ke ithola ngaye abantu emajele or else emajele bayafika abantu amasonto bakhona abantu abaphuma ngaphandle abangaboshiwe abeze ejele bevuli bebe nebandla ejele leyiboshwa
kunaba kufika isikhathi esiningi kufika amadoda but kuyenzeka uthola ukuthi uxhumane nomfundisi kuya ukuthi umfundisi wakho lo uclose naye kangakanani mhlawumbe ube ukuthi hayi nami ngiyafisa ukuthola inamba zabantu abangangiphi ivangeli ngaphandle bengishumayeza efonini nginayo indlela ukuthi ngingafona vele amajela athi akhona amafoni okufonwa ngawo so umfundisi wazi ukuthi uzosebenzisa ifoni yona le yasejele kanti yila mina wena uzonginikeza inamba zabantu afanele bengishumayeza uzonginikeza noma ngabani uzogcina lowo muntu ugcina kuze kufike umuntu wesifazane ngimqala ngimngena lapho umuntu wesifazane mina ngisekho enkonzweni sengikhuluma ngokweBhayibheli ngingena ngifaka nezothando ngene ngeBhayibheli ngifaka ezothando vela ngithi uyinceke yenkosi kufanele umuntu nami ngoba ngiyinceke yenkosi ngiyalidinga uthando vele sengingena ngenxeba ngishanga into nawo manje uyabona ukuthi isiboshwa sihlani kangakanani ngeke uzoyenze lento ngaphandle le nto ukuthi umuntu wesifazane ungamshela unyaka wonke lo muntu esejele lokho emshele nje unesineke sonke ekhululene kodwa ngaphandle intombi ishela namhlanje isele kusasa 3 days dry ayiqomi shiya kanjalo uyabo udlula uthole ngoba inamaniwa so lo mayi ukwazi ukumlalela isomnikeza opportunity enkulu so indlela ke ekutholakala ngayo umuntu wesifazane ke usiboshile siphuma sithiwa sishadile sinani yabo sebesebe nomusa indlela kwenzeka kanjalo so ke ejele nje abantu ke baqomana ihuthi phela ke ivakuvaku iyona engenzeki ngesikhathi until ngiyoze ngiphume so ilokho babukele ngakusho okwenzeka ngaphakathi ejele so angisho ukuthi iboshwani ngenxa ukuthi nizothola abantu ngaphakathi akululanga ngisho ngamthola umuntu ngaphandle ugcina unibona ngaphandle akululanga kodwa ukuthi uqala umtholo kuba nzima kunendawo eziningi odlula kuzona so ungasho ukuthi ngoba ngisejele ngizomthola nami kunzima siyabonga